Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Lo mfana oguqile phambi kwenu maNazaretha uziphamandla ngaka Buthelezi sibo wambuka unyoni evuka zakhe ethempele. Amen. Nginovalo ke ngesaba 223 223 yini inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu. Amen. maNazaretha ayingcwele siyabonga Nkosi yezulu nomhlaba, siyabonga somnganisi, siyabonga chibe lihle lokugeza izono zethu, izono Nkosi ezobaba bethu nezabazali bethu nezethu Nkosi asinakuthukusa nasinye phambi kwakho. maNazaretha ayingcwele sisesabatheni lonyazi lwezulu ayibonga Nkosi.
Sisendabeni enkulu yokukhuluma ngoShembe. Ngaba ke nenhlahla ngazalela phambi kwempunga lezi ade ekhuluma ngazo baba uMshumayeli ade isukuma. Zangifundisa indlela kaShembe. Zangifundisa ukuhlabelela kwala ekhaya eBongozi. Angazi noma abazali bethu basasifundisa namanje. Ukuze phela kusasa uma behambe emhlabeni sizosala sitshela izingane zethu nathi ukuthi wathi baba noma wathi umkhulu kuleli bandla kwenziwa lokho. Ithi Nkosi ilanga ngelilanga ikhuluma komkhulu bethu ithi maNazaretha umuntu enza into engenziwa kuleli bandla anosho nithi asikwazi ke lokho. Noma ngaqhubeka yenze kodwa nithi mina lokho asikwazi kuleli bandla. Uthi baba uMshumayeli siseyinsukwini zaNkulunkulu wethu nomusa. Ngo-2009 ebuhleni lapha phezulu kwaduma ibhanoyi phezulu. Leza lafika ibhanoyi lafika lahlala egawini kwehla insizwa nje encanyana ihamba nomuntu wayo ngapha eceleni inkosikazi wayo beza baze bafika phambi kwenkosi uthi. Uma befika phambi kwenkosi uthi ngo yesi isondela lensizwe siyanikela. Baba unezinto zonke Nkosi. Nginemali, nginemoto, nginomuzi Nkosi kodwa abantwana ngibathola. Ithi Nkosi yamaNazaretha Inkosi uthi ngo ithi mntanami uyafuna yini ukwazi ukuthi kungani ngabathola abantwana? Uthi baba ngiyathanda. Uthi mntanami umuntu owenza ukuthi abantwana ungabatholi umama wakho. Mntanami umuntu owenza ukuthi abantwana ungabatholi umama wakho. Uma futhi mntanami okungcono angangikwazi ukutshela indaba uma lapha hamba ufonele mama wakho umbuze le ndaba noma umbize noma hamba umlande uze naye la. Influence phela ngihamba ngebhanoyi. Into nje sheshayo ijika nje lapha 1 hour uyabuya suka lapha yeThekwini 1 hour. Uthi baba wayesisuka lensizwa yayisima lapha yayisifona mama wayo. Mama uyalazi usize nani? Angibathola abantwana. Uthi uShembe umuntu owenza ukuthi abantwana ngabathola nguwe. Ha wadina wacasuka mama angazi ukuthi wayemngane mhlawumbe wayemkhulu ngomzimba. Hayi wafutheka kakhulu kunamama. Wafutheka kakhulu kunaqala mama. Wathi awubane lo Shembe ngixabanise lengane yakho. Shembe wayekhamle iphena lawo. Wasuka lenzi ngathi mama ngiyakulanda ke manje ngifuna ubuye uzochazela uShembe nangempela uzushambaza ngitshela ukuthi kungani abantwana ngabatholi. Yasuka insizwa yathatha ibhanoyi yaduma lashona ekhaya kubo yafika layithatha lo mama wabuya weza ngathi malenga ngibhanoyi eza lapha akasafuthekile uyademela isiyeza lapha. Uyamazi ukuthi mase edemela isethi asukile. Uyambona nje nawe umenza lapha ithi Nkosi uthingo hambani bafundisi nicela mama ukuthi awubanga umsindo la ekhaya. Bano wathi banga umsindo la ekhaya. Awubanga umsindo la ekhaya bamehlisa wethu mama wathi mayifika sebemehlisile yafika yaqhubeka Inkosi uthingo yanikelisa Inkosi uthingo yanikelisa yaqeda Inkosi uthingo yanikelisa esijikele ujika kubo. Amazwi ahlakaniphile 37 verse. Umikhamu wenkosi uthingo isiza kuye isimbona lapha isijikela ngapha kubona ithi Nkosi uthingo usiyasho lensizwa baba nangu kumama usefikile ngicela Shembe ungichazele. Uthi mntanami Inkosi uthingo ibuza lo mama ithi mntanami uyakhumbula yini mzukwana uhlukana nendoda yakho endaweni ethize yamcela indawo yazi yamthethe wahlukana naye wawusekhishini. Ithi wawukhulele wena eswini wawuyisola uthi wasuka lapho ngenxa uthi awuqasukile leyo ngane wathi mtha uqeda uyiteta uhamba eblokweni
emini wafika uyithatha uyijima phakathi uthi thina abashembe sayinqala leyo ngane sayithatha sahamba nayo esalwazini somlungu yayisebuzwa ingane ukuthi mntanami awazikhuliswe lo muntu othi ugane lensizwa yakhe wathi mntanami awazikhuliswe nisalwa somlungu uthi baba ngakhuliswa yiso uthi ke mntanami sasenzela thina ukuthi udibane nobhuti wakho senzele ukuthi uzoqhubana nabazali bakho umama wakho lo umfweni lo abaganana abantu begazi lodwa amazwi ahlakaniphile 37 ithi lencwadi izinto ezimbili ngiziqalile kuwe shamboni ngale ngicela ungayigodli lezi zinto kimi ngingakafi nakho inkosi engicelayo susa kude namamanga nomacebo nazi futhi inkosi izinto ezimbili ngicela unganginikezi ubumpofu kuba ngihlupheke okwesibili ngicela inkosi ungangenzi ngibe isicebi ngicela ushamba ngifuthi ukudla angabele khona ngoba ngizosutha shembe phela mahatha nento zonke ngifuna joda ngami ngizothi ushamba ungibani ngoba senayami umuzi na yonke into ngizobe inkosi sengiyahlupheka ngizokweba bese kuthiwa ngiyabona namaNazaretha yeba Nkosi ngibusise izinto ezimbili ngicelile kuwe Jehova kwazigodli kimi ngakafi susa kude namamanga namacebo unganginikeza inkosi ubumpofu nengcebo ngicela ushemba ngifuza ukudla angabele khona ngoba Nkosi uma ngengahlupheka ngizokweba bese ngona igama lika Shembe wami uma Nkosi senizisicebi senento zonke angikusibona isidingo sikaShembe anyensizwa yakwantombeni enkandla yathandazela umuntu wavuka lo muntu wathi mayisevukile wabuyela emsebenzini uma ebuyela emsebenzini esesebenza uyisho lensizwa isebenza kahle yayisihambe yakumphuma Ntombela ithi Ntombela ngaphiliswa uwena ngicela sihambe segaraji elithize ngabe wagaraji la kupha ngilazi bamthatha ngifuna ukhomba imoto oyithandayo inhlahla yayiseSandanezwee asilenga lensizwa imoto eyithandayo yayisiqede lapho lensizwa lena eyamvusa yayisithatha 4000 yayisithi Ntombela ngabuza ungithandazela uthi ucela uNkulunkulu kaShembe angiphilise ngicela ngibona lo uNkulunkulu kaShembe wakho nangu 4000 wayithatha Ntombela wayisihamba wasebuza ayisebenza lensizwa Ntombela yayisithi manje ngizokwenza kanjani ngoba le moto lebrito idinga petrol yayisithi right ngizothatha lo 2000 faka petrol kule moto bese ngihamba nangempela lensizwa yawuthatha 2000 yafaka petrol yayisahamba iyeJudiya yafika inkosi uThingo ngakusasa yayisihamba yonikela ngesonto ayisenza uNkulunkulu wethu maNazaretha sikhumbule Nkosi yezulu yesiyenza into engaziyenziwa inkosi uThingo yayisiguqisa abantu yayisihamba ulayini ingene ngapha ikuthini wena ibuyijiya ngapha ikuthini wena ibuyijiya ngapha ikuthini wena yayisafika lensizwa yakwaNtombela yathi uthini Ntombe yayisekhuluma lensizwa yathi baba Nkosi ngathandazela umuntu waphila Nkosi uthe ngibonge kuwe nangu 2000 yayisajula inkosi uThingo ibhekele yathi unikezela imali
Wayesathola amazambane. Wayesathola amazambane intombela. Yasithola bafuna ukukhuluma lo. Yayisethi. Yasibuza uthini nalo yaqhubeka. Yasiyabona. Yathi namanje bafuna ukukhuluma. Yathi baba ungilethe 4000 Nkosi kodwa ungiphi imoto ngabona ngina petrol. Yayisithi ehena funa usivume isono. Yayisithi kulungile ushambuse nawe Inkosi ibusise wayesiyaha usivumile. Easy Uma bafuna ushemba sikhumbule enye insizwa ihambile yaya kubaba unyazi wezulu yathi mayifika phambi hayi le ndaba inganga kodwa ngizoyisho ngoba lensizwa sicishe silingana noma iphambidla noma uma ifika phambi kwababa ifika ithi Nkosi ngiganiwe nginonkosikazi kodwa Nkosi unkosikazi wami akabelethi lokusukela izolo lapha esibhedlela eThekwini uthi ke Nkosi ngizocela wena shembe ukuthi ungikhumbule yayisisuka inkosi unyazi wezulu yayisithi wena uzokufa kanye nengane yakhe izokufa nomngakho futhi uzokufa. Hawu yayisithi wena insizwa yayisithi wena wathi nansuka yami wena angangisho kodwa yathi wena wathi nansuka yami wena yayisithi nabo kuzokufa lensizwa ngoba yayinoNkulunkulu ayihambanga yathanda ukuqinile kanjalo yayisithi bonnet yayisithi imali yayisiyafuna izivuma Manini ngoba ushembela ukhona uyakubona uzovuma nini uma ufuna ukuthi ushembe uyakubona omunye insizwa omunye baba omushumayeli somushumayeli manje kuleli yazwe la ngenda ngale kwankanyezini ohamba oshumayela ekwelinye izwe ngale yana uthi enzo ngoba uthi wayilambela ushembe angazi noma yazihambela ushembe uthi wayilambela ushembe uthi ngangithanda ephakameni uthi ngithanda useyinkosi ilanga uthi ngangithanda ephakameni uthi wathi mayisuka uthi hayi ngizohamba leyoshumayela ethempelini ethize ukuze bezongipha ngihamba vangeli ukuthi uma ngibuya bese ngingwazi ukuhamba nye ephakameni. Uma ngempela wahamba umshumayeli wafike washumayela izwe maybe afika wafuta abantu abawu3 hawu abantu bafika banika u3 hawu uzofika ephakameni u3 uthi mayithika inhliziyo yakhe ibuhlungu ukuthi ngiyalambela ushembe Nkosi yami uthi wamlambela ushembe kakhulu phakathi enhlizweni yakhe uthi wathi mayisuka lapho uthi wayesiyajika inhliziyo yakhe idumele ebuyele ekhaya uthi wathi ehamba endleleni wayesebona ivilophu emhlophe hawu nayo ivilophu wayeseyithatha ivilophu mayithe ivilophu wathi inemali awubingaka hawu nangempela wayesejabula wayesethi hayi ngiyahamba uthi nangempela ngasasa wayibophela imithwalo yakhe wayehamba ephakameni wafika ephakameni enkosini ilanga wathi mayefika phambi kwenkosi ilanga wafica inkosi ilanga yothiwe ingungumahlombe madoda awusuka wayifika yothiwe inkosi ilanga wayesefika naye eseguqa mase ezonikela esezobonga ukuthi inkosi ngihambe kahle ngisuke emzini kababa ngizobonga uyafika inkosi engafika athi imali yakho ushembe wathi imali yami wathi mshumayela nona wahamba weshumayela ezone entempeni ethize wathi mawufika wawusubuya wafika imvilophu emhlophe imali yami lethe ngoba ulambela ushembe hayi manaza siyamlambela ushembe Nkosi yami
ithi lensizwa lena yayisivuma phambi kwenkosi unyazi lwezulu yathi mayisivumile lezi izono zayo eyasenza angeke ngisho udisiphe so uyazazi kodwa lento kaThembe mawa hayeheba asas uthi ngempela waseyivuma yayisinkosi langa yayisithi inkosi unyazi lwezulu kuye yathi mntakami beyifuna ngibethele tibaba athamba nje amanje ufuna inkomo eziwu4 uzokuphethelela namhlanje ubuye nazo awungidaleke ngisuka ebuhleni ngisazoya umuntu mhlawumbe nginayo nemoto ngiyabuya nga nini uthi hamba namhlanje eyifu yaphuma insizwa ithi nginenkomo empile ekhaya angizange lezi empilo uzoyithatha yayisifona isendleleni ikhaya liyaduma leso sikhathi uthi wayesehamba esendleleni uthi wayesefuna baba wakhe baba ngicela ungiphe inkomo eyodwa ngiyacela baba ngafikela inkinga eso ebuhleni ngibengithi ngiyobika umngami inkosi baba manje angazi ukuthi ngizokwenza njani wathi intana ukwenze njani wathi baba ngizofika ngichazele mangifika ekhaya nangempela wahamba lensizwa yafika ekhaya kubo yafika yahlala yakhuluma nobaba wayo baba kunje kungathi intana mengikwazi zokunikeza yodwa inkomo leyisibila ngazithatha uthi wayibona kwamakhelwane wafika naye ebuhleni ngo11 ebusuku uma ifika ebuhleni uthi afika yayisibika lensizwa usayifikile baba lo muntu lona obuthe kanje yayisithi intela naliphi 11 12 1 ebusuku washaya 2 wathi mangishaya 2:30 yayiseqhamuka indlela yomusa unothando umkhulu unomusa ithi uyasithanda ngoba ngempela bengizowuthatha umphefumulo wakho Shembe sikhumbule Nkosi uthi mbona ngibonga isibindi ngoba bengizowuthatha umphefumulo womndeni wakho wonke ngoba ninamakhulunywa ningathi kuyadlalwa uthi lensizwa nangempela unyazi lamkhombisana uthi wayivela yena igate uthi wafika walivula wayifaka inkomo uthi wahamba wayibuyela ekhaya uthi ekhaya uba ufika ngo5 ekuseni azalala ubusuku bonke ngelinye ilanga indaba yayixoxa inkosi la uzoyibuza kumuntu hawulo mfana wayikuphi khona inkosi la ithi inkosi langa ikhuluma ngomunye umama ithi lo mama lo owayesemncane ewumakoti ithi wayiganiwe insizwa eyayimethembu shembe phakathi ekujuleni kwenhliziyo yakhe imethembu shembe angana masamthemba mshembe lensizwa yayimethembu shembe phakathi ekujuleni kwenhliziyo yayo ithi mayiha ababi nabo bantwana
Uma ihamba lensizwa ithi Shembo ingcwele ithi Nkosi ngicela Nkosi ukushiya nangu Nkosi umama wala ekhaya ngishiye Nkosi nemfuyo yalapha ekhaya Nkosi nalomuzi ithi ngicela ungibhekele wona Shembe yayisitensizwa yayisihamba isebenza kude lensizwa hamba lensizwa uma ihamba inyanga ezintathu zonke bese iyabuya uma ibuye ekhaya ibuye futhi Shembe ifika yonke iphephile ithi Shembe ngiyabonga Nkosi ngibonga ukuthi ungigcinele Nkosi umngami Nkosi wangigcinela nemfuyo yokhokho bami wangigcinela nalomuzi ithi ngiyabonga ngaphambi kokuthi kalikhuluma ithi Nkosi yangezulu noma umuntu ehamba ethi uthandaza ukuthi Shembe ehamba na awukhohle na uShembe kumbe imali sibheke phezulu udakomba khona Shembe ithi la Inkosi langa nangempela lensizwa yenza njalo mayihamba njalo mayibuya isezibonga uShembe uthi lensizwa lena ngathi kunomfana labafana bazibangana ithi kunomfana kanti osala la angene azenza indoda lekhaya lensizwa lena ngebilanga nangempela yenza into ejwayele nje yambonga Shembe mayifika yathi mayihamba yamcela futhi Shembe sala lapha ekhaya yahamba lethi mayisendleleni yayisiyakhumbula ukuthi hayi Nkosi amakazi la ngihlala khona akazi la ngisebenza khona yokwenza njani mhla ngifika ngoba sabi nabo bantwana wayisiyathi ebuyele uma ifika muva kanti usafikile lo mfana yathi mayithuma imoto ithuma endleleni wangazi mama wathi hawu ngizowenza njani wathi hayi ngena baphatha umbhede wabona umbhede uzobona wathi ungeza wardrobe khona impahla wathi hayi ngeke akwazi uthi wayesakhipha impahla ebhokisini lomshado wayesayikhipha wayesamfaka phakathi ebhokisini wayesayavala eseyakhiya wasayibeka phezu kombhede uma ingena indoda endlini ingena ifika umahlilili uthi hawu Nkosikazi kwenze njani uthi hayi baba nje ubuphuma nje besathi ngiyakhiya hamba nje cha sengikhumbulile mama ngcono usihambe Nkosi yami uyobona la ngisebenza khona manje ngibona ukuthi awazi ngisebenza khona kuzoba 3 months la wamthatha waqoqa umama alema leso sikhathi waqoqa umama waqoqa wafaka impahla zakhe emotweni washaya imoto indoda yathandaza ayi madoda yathandaza then Shembe nanku musesushiya wodwa ke manje Shembe ngicela ukuthi ubheke yahamba insizwa ashaya imoto yahamba awuzuba naleyo inkinga yokuvalela ibhokisini uma ihamba endleleni uthule lo mama akathona ukuthi yambuza umyeni wakuthi hawu mama wangakhululeka uthi ha baba ukuthi angijwayele nje ukuhamba indawo neyikude hayi Nkosi wahamba mabefika lapha emsebenzini mabefika wathi mayisuka lensizwa yayisithi mayibuye emsebenzini yaqala emsebenzini yayisebuya yayisithi ngami ngiyamhambisa nje uyongidlisa ema restaurant aphambi adura yamthatha yahamba naye kuma restaurant aphambili wafika wabona badla lo mama wangadla wathi choko khona ngiphuthuma khona wathi choko wangadla badla nje kancane yabuza le mama wangakhuleka wangadla kwenza baba thinja ngijwayele kudla kuphambili kangaka lokudla kuyabiza kanti ushiwa isono hayi Nkosi ushiwa isono ngaphakathi sokuthi leyenga labantu evele ebhokisini ayi yaphani inyanga ezintathu sabani buyele mu hayi yazi mama konke hayi siyahamba kusasa konke kahle siyahamba kusasa sibuyele ekhaya ithi Nkosi idanga mase babuya sabafika ithi bakha wayiphuma bengene esangweni ithi Nkosi idanga sinjani isono somuntu asidingi ngokunuka yena yedwa sidinga sinuka bonke abantu sinjani isono somuntu
Sinasinikela yonke sizosinikwa kanjani. Umuntu enzinto oyinaze angiphathi inkosi yami sibegamele sinane ishuthi. Lesa sithole sawo shambele. Lama nasekhaya kwenze ngalokho. Kwenza kanjani? Ayinsizwa ithi yakhe lozinsizwa sahamba nayo. Abangani bakhe mayifika uyasportini. Akaphuza, akayina futhi uyophuza. Mayiphuza wakhanda umbala kunami nomuntu ongikwaza. Waphuthuma. Bazophuthu. Ushamba ngiphethi nganenza ngaba nganehlukanisa naba ubafuna ngiphela abantu sengizohlala phansi isikhathi asekho ithi inkosi langa mabethi bangena endlini umama waqala wayibhekisa ngapha ko-wardrobe washona ngapha emakhoneni. Lendo yasondela sebuzi ngathi hayi mama lento inuka la wayifithi ngalabantu sebamathatha lendo yayimethembu shembe ayikho into engaphezu kwaShembe kuyo yayimethembu shembe phakathi ejuleni kwenhliziyo yakhe likho linikama singasinda ngalo umkhulu wami kunomuntu engihlala naye ke mina ongifundisela enkolo enkulu ungifundisa ukuhlala kuyafundwa manje izinto ezilibanga ziyafundwa ngeke uvele usukumane nje uvuke ekseni uvuka uthi hayi ukhamela singakwazi kuyafundwa izinto zakuleli banga abafundi asifundeni kade khulunywa ekseni silandele ngemuva indlela inde kangaka. Umkhulu wami ulapha eThekwini kuBhoda umshumayeli khona shumayeli Buthelezi. Wayebuye ekhaya la emotweni kuno 10,000 uhamba yedwa kuno 10,000 ayothola emsebenzini ngaze wenzani unemali ekhokhe ngayo kuma-toll gate S3 uya 23 usuke ekhaya nje wenza litaphuthi mu-23 eThekwini uma efika eThekwini sebona ikude nje fonela ugogo masibanda ngilethele izinto lapha ngizothenga ukudla la emarket uzojika nakho mina ngisawusinye 23 wathi mayingene itolo ephuma wathi mayingene itolo ephuma wafika imoto ingene aba 4x4 Toyota leku imoto ayise uthi umuntu yapringana ejotini uthi ayibheka imoto nje naphezulu kwitolo uthi ngempela uthi ngayibheka imoto ngabathe ngiyibheka imoto uthi ngayithola uthi ngathi mangiswa lapho uthi iculo lokuqala kale ngikhuluma ngokuthemba uShembe uthi iculo lokuqala wahlebe ebuhleni enkosini uthi uma ishama ucingo ushama kumfundisi othize ngemusha kase uma ishama umfundisi uthi baba ngicela ngibikele enkosini yaManazareth ukuthi sengilahlekele imoto ngilapha eMarket uma ngempela efika ithi inkosi uthi ayi Manazareth izwi athi uthi uthi hamba umntana mfundisi umshumayeli uthi imoto yakhe isesandleni sami ali kho Sing
mayibuye ebuhleni ithamba limtshele umshumayeli ukuthi ngithe imoto yakhe isesandleni sakho. Usho Inkosi uthi uyazi ke ithemba liyakulahlekelwa mfowethu. Uthi ithemba langilahlekela ngathi awushembe uthi isesandleni sakhe imoto kanjani ngoba bayithathile bafana. Uthi wayesefona amaphoyisa. Uthi asezimlandi insizwa sehamba nayo 23 ngoba ngathi wena umthamo ozojikela ngidashi zami sihlobo kwila mina zidashipule ngizamazwana ayingeke wena emva mina manje. Uthi waqhubeka waya 23 uthi zawubhaka umgidi insizwa zawushaya zawo uthi ngalela ngayiphathela mina indwe. Angazona le ndaba yenza Nkosi yami bayithanda abantu indweba Nkosi. Wazi ngisho sekhulile futhi yabona ukuthi yasina le yansizwa le. Ngisho umagcineni futhi. Uthi sawubhaka umgiditsi sawubhaka uthi wathi mayiswa lapho wayesebuyele emuva endlini kwaba ngakusasa wavala 23 kwaba ngakusasa kwaba uLwesibili uthi ngase ngiyalala uthi asingiphumula kahle uthi wavusa ingane kana belungu umkhulu lapha ya wezwe yasikhuluma isilungu bafunda. Khuluma isilungu lakhe umpunge kanda bafunda alikho lolonke ngiyalipisho umpunge kanda olisilungu asivethethe futhi uma lapha wazivili wasiyafika ingane yomlungu labahlala na esiyangena ethi mkhulu imoto yakho ayazi uthi ayimoto yamayikho ngisayibeke lapha eKhawashi. Awumkhulu iphi imoto yakho? Cha imoto yami ayikho. Bese ikhuluma iqiniso wathi ayimoto yamayikho ilahlekile. Ilahlekile ke. Uthi namba plate yemoto yakho mkhulu ithi kubuza ingane manje. Uyayisha ishi. Kanti imoto ibhale ingane ibhale esandleni namba plate. Ithi mkhulu ikhona imoto yakho lapha nakwezulu ngehla. Ithi ikhona imoto yakho ilanga ezansi la ehlatheni. Udabranya to afuka uzadenga liqinisile leno miyadlala ngami uthi ayisingidonsa isihamba nami uthi asengihamba uthi ngathi mangihamba uthi ayifike imoto ngempela ilanga ezansi emgwaqeni mangiyincikile ngapha isivalo sawo right siya driver sivulile la uthi asengifona amaphoyisa imoto yami sengithole likhona nansi la iduze ngokwami uthi afike amaphoyisa wathi manje uthi ngene warina ile wa 10,000 uthi ngempela uthi athi mangifika afike amaphoyisa uthi asithi hayi ukhona umuntu ophakathi lapha uthi ayisekhokha ibhamu eseyakho itheni Inkosi uthi ithi mshumayeli hamba nimtshelise esandleni sami nansi manje uthi mayifika uthi afike amaphoyisa awangafika umuntu phakathi uthi izibasawuretha sivulile uthi mayifika uthi wayisangena uthi wathi mangena khona uthi ngaphuthuma ekhabeni manje uthi mawufika ngiyavula khona uthi ngayifika 10,000 nemali ngikhokhe ngayo kuma toll gate uthi ayikhona awa ime nasinayo ikugile manje kume moto ekho omunye mama lapha na engolezane omunye mama ayi sikhatha sekho yahlupha omunye mama lapha na wahamba endawo yangasesikhawini wathi mayisehambile emhlabeni wahamba ngomhlaba 14 kuleyo nyanga ahamba ngayo ibhula lakhe ligcwele ika 14 wayisabonana nomnikazi wabantu ngale kwenza wathi mayifika ngale na kwenzayo wathi kuba omkhulu wayesethi mntanami uhambe kahle nesifungo sakho uthi wayesethi mntanami ayesithile sibuye emuva siyabona imisebenzi yakho izokulandela ethi umzala laphana masikhuluma ngamantombazana enza kabi athi abafethu ngakhuluma kakhulu ngamantombazana ngizela amantombazana
izokulandela mfowethu. Ayikho into yenzayo engenamvuzo wayo mfowethu, izokulandela. Uyathanda noma awuthandi? Wathasijika mntana umbaba mkhulu, siyabheka emumva, uthi wayesefika efika 14, uthi wayeseyibona 14 esina, uthi wayesithi mntanami usina kahle, uyazazi idabelelo kaThembe, wazi zonke izinto, uthi kodwa mntanami ngenkathi usina awuhlabeleli. Hlabelela wena nyumbakazi, wena ngabelethi uzohlabelela nini mawusini? Sengiyema. Kunensizwa lapha ngakithi maNazaretha eyakugana. Masiganga labayibambi kanga nje mina. Ayihubha umphakathi. Ahubana umphakathi futhi ungadlaleli ku. Uzokubamba futhi uzokushisa. Awuhubha umphakathi. Wasuyakhathala. Komunye umuzi. Sabegijime kakhulu behuba lomfana. Lo mfana kade kunekiwe lo muzi ungale ya. La kunelo ngakhona ingqubo. Ucashe nje ngaso. Nalo mphakathi wafika ukhathalela kulo muzi. Awumboni ungale kweingubo. Ayisisukume insizwa. Ayisiqoshithi. Esithi hey mina bengimthole bengizomenzisa silo sengu. Wathi ubuze benze njani? Yayisiyashaya lapha ngubo qala isishaye. Futhi nami bengaboni kungale kweingubo. Thole nje into bengakuboni futhi mhlawumbe ushayekile ngasi. Kodwa nje kungale kweingubo bengakuboni. Baba Nkosi yezulu nomhlaba Shembo ingcwele. Nkosi nababili nabathathu mabe kuthele wezulu lakho yobakhona. Cela Nkosi ukhumbule abazali bami. Cela Nkosi ukhumbule okhokho bami Nkosi. Insizwa Nkosi ewumshumayeli yangifundisa ukukholwa. Engishaya ngayanga sabatheni Nkosi ngicela uyikhumbule. Cela Shembo ingcwele umkhumbule Nkosi la khona. Nabafowethu Nkosi nodadewethu abanye Nkosi baphuza utshwala. Babhema inyawo, babhema insamba, bama yonke into ebheke emhlabeni. Shembo ngicela bakhumbule Nkosi bakwazi ukuthi wena uNkulunkulu wabo. Nami Nazaretha igcwele. Cela uShembe abusisa amazonke senwazile. Amen. Siyabonga makhona. Sibonga senkonzo. uNkulunkulu wakukhulisa futhi sizozala ekhaya eSandanezwee. Ngiyifisela zibe ngamadoda akhimizowisi. Zinamathele kulokukholwa lokho sikunamathisela kuzo. Fisa noma igana ngathi ningaganwa lamakhosazana engwezwe lapha ehleli. Ithi enye mina angifuni ukugana umuntu engimthandayo na kuphela, ngifuna ukuyogana la engizitshela khona inhliziyo yami ukuthi mina ngiyogana umndeni wakubo. Ngizibile isalukazi sakhona. Ngiphathe izingane zami ezizalwa zingane zami khona ngathi ngathola lezo intombi. Hlalisa yonke la ekhaya. Amen. Siyabonga ukusonta bangcwele. Sicela la ekhaya kuhlale kunje umhlaba. Ake simukele kade bekhetha inkosi ekseni mfoka mshumayelo. Ngiyabonga mama umkhokheli ivangeli lakho. Intombi zethethelela khona ezingamadoda emzini yoyise. Kade zingifonele ezinye kodwa ngisekhaya zibuza ukuthi ngithenge imbuzi. Ngizocelela umkhulu ugogo waxabana nomkhulu washiya umkhulu. Abanye kade befona bathi babika imiza bayaphile. Siyabacelela abantwana ukuthi uNkulunkulu abakhulise.
nemizi labayakhayo bengamantombazana iyeluse ushene nangapha Inhlalisuthi ayibe khona Inhlalisuthi ethi mayikhona ucabanga umuzi wakuphi, ucabanga umuzi wakini, ucabanga ubaba wakho okuzalayo, ucabanga umkhulu wakho ukuthi yonke into ekhona kini ungezwa ngendaba njengoba okuyokushiwo emasontweni kuthiwa kwakukhona inkosi uJesu kanjani sixoxela umlando intela eNazaretha esiyibona ngamehlo. Nikhumbule imizi yobaba benu nisukela esontweni nilalela inkonzo njengoba inkonzo ikhona. Khulani bafana bonyazi nibe ngamadoda aleli bandla kusasa. Amen. Ishonga lephingane ziyoba ngamaNazaretha kuthe unyazi lapha amaNazaretha asazala ingane angayibonga angayibiki nabashadene nansuku ehlaza ngathi ingane etholwe nje intombi zathi zalukazi sesiyobona ngengane. Izikhulu ingane angazange abatshela abakubo kanti wayebatshelile nje ayicela ukugana. Wathi lezi ngane ngeke zizwe ngoba zifakwa namaphampasi. Wathi le nto engitheka ishiswe ayishi, ngathi ayifakwe emanzini ayithambi. Wathi ke ngoba thina lezi ngane zakhulwa ngamanabukeni ayigezwa. Uma engenamali amanabukeni kuthathwa iphilo lempuphu kudatshulwe lona. Uthi lezo ngane ziyazi ukuthi mangisebenza kufanele ngiye ekhaya ngondle ekhaya ngoba ifaka ngamaphampasi. Ngisho ukuthi angafakwa amaphampasi ashesha ukuthi lo uvela athi ngisashintsha ingane 2 minutes khona okunye emkhokhweni okuthiwa yini khona okuthiwa kuthela ngavela ngayithulela indoda iqinisa ikhanda lapho okuthiwa istrip yini leyo kuthiwa ukusula ingane akafunele ukuyithinta Nkosi usefizile Nkosi usikubhaka kanjani wena ngaqinisa ikhanda lokuthiwa ngithe ngama-strip engane yini leyo 126 Upagama sabela wena yamgela